Yazi. Ya mfana yami. Hey bo, awusho, akaze ngikuzwe ukuthi owakaba isibongo. Kade ngihamba la ngaze ngishaya abantu kule ndawo. Hayi wena sikhona ukutshena ukuthi ucabanga ukuthi ungitshena ukuthi mina awuyazi mina. Hayi angikwazi. Awuyazi mina. Hayi, no. Mina phela imigatsheni. Ugatsheni wena. Imigatsheni mina imigatsheni ibona benathi. Mina iyaziwa imifundisi iyaziwayo le endaweni mina. Indaba wena udlale ngami wena. Ngidlale ngawe ndiyenza kanjani manje? Ungisusele endlini. Ngabe sengishaya mhlawumbe nama amagceka awu4. Hayi. Ungihambisa le ndlela yakho le. Ukhona ukuyibiza ngendlela letshotshombe lakho leli. Hayibo, ngiyakwazi ukubeka uhlangothi lapha. Hayi njengoba ngirifice kaDutetema lapha kaDutetema. Hayi Nkosi, mina ndiyafuna Nkosi imuze i-double story. Ayikhona indlu leyanto. Ye yakhona ukubona mfana lo. Eh, ngiyabona mfana ngathi uyazela lo mfana. Eh ngathi kuyadebukisa, kuyadebukisa. Kodwa uyabona imigajagaja. Ikhona ne magic, inekhona magic. Uyaphila mfana yami. Iyadabukisa mfana yami. Hayi ukhathele lo. Hayi, hayi esikononto ayikhathelanga le mfana mina khona ukuyibona. Mina khona ukuyibona the accent of Mozambique mina khona ukuyibona. Mfana yami, yikahle. Ayi kubi mfundisi. Kubi. Kade hamba. He? Kade hamba ukhathele. Hayi ukuthi ikhathele le mfana. Mfana yami. Ayi, mfana yami. Yo, ngicabanga ukuthi ngiyibambe mfana yami ngiyidedele. Yabona mfana yami. Isigodi lesi mfana yami. Yesam, iyo imigajagaja iyaziwa everywhere mfana yami. Yakhona ukuyizwa leyo nto. Mfana yami, ngiyakhona ukuyithola ukuthi mfana yami ayiphilanga mfana. Mfana yami ayisebenzi. Ayisebenzi mfundisi kuyabheda. Ayisebenzi le mfana, ayisebenzi, ayisebenzi Abduri. Enoch, ikuphi Enoch? Mfana yami ayikhona ukusebenza. Ayisebenzi mfana yami, right. Ayisebenzi mfundisi. Ayisebenzi mfundisi. Yakhona kuyizwa. Ah, ngiyazi ukuthi asebenzi. Ayisebenzi right mfana yami. Ayisebenzi mfundisi. Ih. Ayi guqa. Guqa mfana yami sendiyakhuleka. Thinta ibhoso emifundisi sendiyakhuleka. Ndibiza nina Enoki. Ndibiza nina Mohamedi. Sondelani ke manje ndiyakhuleka ndikhuleka imifana. Ndifuna ukuthi isinde imifana sondela Abduri. Ndifuna uyinike noma isipasa shop lemifana noma noma i-tuck shop. Amen. Ngazizwa kungcono mfundisi. Eh? Ngazizwa ngingcono baba nalitha. Uzizwa ungcono mfana wami? Ngazizwa ngiphilile mfundisi. Uzizwa uphilile? Ngiyabonga mfundisi. Hayi isizwe iphilile manje. Oh, Uyibonile? uyasebenza. Hayi ngiyasebenza imigajagaja. Eh, usuthola imali. Hayi wena wena ubani wathi wena ukwazi ukulunguza isikhwameni semifundisi. Hey, ngiyabona. Shuthi kule mgaqo nje uzosebenza. Hayi indawo yami mfana wami le. Ndiyaziwa la mfana wami. Yabona abantu abazalwane labayangazi abazalwane imifundisi imigajagaja. Hey, hey, manje ngaze ngoma ke. Usuyithenga nini drink kule mali yakho le? Kule mali yabantu. Le yakho le. Wena ngifike lapha etyotyombeni ndifuna ishukela ukwazanga wanginika ishukela wena. Hawu. Ngifike la ukwazanga wandinika shukela. Manje usufuna imali yami. Mali yami yemifundisi. Hayi never. Never. Hawu. Mhm. Kade ungisusendlini ngilambile la. Uyangihambisa la. Ibivele ilambile endlini still namanje ibizofika ilambi kuyafana nje. Mfana wami, yabona if ufuna imali, ubonile mina khona ukuyenza kanjani? Aha. Nawe ngifuna ukwenza the same thing. Everyone esokhona ukuhlangana naye manje. Everyone ngifuna nawe wenze the same thing ngikhona ukuyenza. Ngenze le mgingwane yakho yedwa uyenze la. Watch and learn and watch and learn and learn and learn and know how to learn mfana wami. Eh. Yeah. Hawu, hey Nceku. Sorry madoda. Hey, hamba kahle. Osco Sconandos. Hayi. Hayi, hayi izinto zangempela madoda. Eh, ngiyabona uswenkile hayibo. Eh, awusangaba phela inceku le ngithatha phela inceku ifuna ungenza ibishop. Usuhamba no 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 Pinky Bishop Pink of Blue ama Rainbow Nation. Hayi wena i-Rainbow Nation le. Yeah. Hey suka. Umfundisi lo mgajagaja omazi. Ifonkonke le. Hey, Christopher. Yes, Hayi, Sigonondo, sigonondo. Hey, uyakhuluma umoya. Uyakhuluma umoya. la. Ithini moya? Hey, udlisiwe lo. Ndikufundisile mfana. Udlisiwe lo. Ndikufundisile Mina, mfana. wami. Udlisiwe wena. Mina udliswa dadewenu. Hoy bo sigonondo. Sigonondo u right la ama ama awuyidingi yabo. Uyangithinta phela. Ukwazi ukuthinta inceku, the man of God, ukwazi ukumthinta. Umenze wena ngikwazi ukwakha amahhoko la ukwakhela omamkhize ogumede nawa noma mhloko lapha emakhoneni. Yini manje? Ukudlisa udadewenu manje ungasebenzi nje ungenentombi nje ufuna ukuthi yonke into ozoba nayo wenzele Hayibo. yena. Nangu Zakewu, bosikhononto usuZakewu manje usuLazarus manje. Usuvuke kwafeni wena manje usuma-born again. Hey, le mfana Hey iyadelela madoda mfana. iselokishini la yabona nina nizosela abantu Hey, hayi, abazobheda la. Mfana wami, Eh, yabona niyabheda nina manje. Manje, Hayi, Masikonondo. wena manje awukhona ukuyenza kahle. Wena ngifundisa kahle. Ngithi wena ukhona ukubeka kahle izandla. Buka ususicishe isigwazisa nanomfana lo. Awukhona ukuba namandla. Bathi siza ngokushuni manje hayi awuze nje bafololo bafololo.